ukusebenza wena ngaqala ngobo-1980 ukwazi ukuhola imali ukuthi imali yahola kumele isebenzele imali wena ubungakazalwa-ke hawu baphela 20 years wemangizana 20 years mina-ke sengazi yonke impilo le Bathe for 2 kilometers. Yini igama lendawo? Umasukwana street. Uqhubeka uMasukwana street uphinde. uMasukwana sizothi le uPietermaritzburg phela lo. Phela la ithi straight nje. Futhi inayo imizila. 2 minutes left. Optimality straight phela ukupractice straight. In 600 meters, your destination will be on the left. In 600 meters, let's say khona kuzoba left. Ukupractice khona mina umngane wami engimbonayo laphana emuva. Yini igama leyo ndawo? Store ngisemontweni. Nazi itolo isayidlula lana manje. Hayi ngafika ngokwemepha. Ngokwemepha ngafika ngicela Kodwa ngimamala mhlawumbe. umala ithombe ngibonile. 1 minute left. Yini igama lesitolo? Your destination is on the left. But in the left. Turn down. That's it.